Ulalele Indaba with Alex Mthiyane on Gagasi FM. Ngesithathu iGagasi likunikeza indaba yesintu la suke sikhuluma khona ngeindaba nje ethinta isintu kubeke nendaba yokwelapha ngokwesintu kube nje ukubuza izinto esizenzayo ukuthola nje ongoti nochwepheshe abazosichazela ngazo lohlelo ke liba between 7 and 8 njalo nje mangabe kungolwesithathu so namhlanje ke sizobe sibheka enye indaba ezithandwa kakhulu indaba yamaphupho. Okay, sisithole la ku Facebook na ku Twitter bebuza abalaleli about amaphupho abo kuchaza ukuthini lokho bese ke siba noDokotela Umnyadi uzobe echaza ngizobe introduce nje khona manje bese ke sokhuluma ngendaba yokuhlola yamazi ukhehlelezi mayisuke efikile enza lezo ungabuza ngempilo yakho akutshele konke kuyenzeka namhlanje why sibathathe boyithuka nje ingoba namhlanje senza uhlelo lokugcina luka December indaba iyavala sithathe nje ikhefu kanye nawe size sibuye ngoJanuary so sithathe ke la othanda khona nala esashiya khona singaqedanga kusekhona leyo appetite yona indaba ke sobe sikhuluma between now and 8 eGagasini inamba yethu u0861 596 596 sikhona ke na ku Twitter na ku Instagram Alex Mthiyane sine page on Facebook elithi Indaba with Alex asiqale ke kuwena Dr Mnyati sikubingelele sikumukele kwindaba yesintu okajakete zala umthela zala madluphe insizwe zala yetshaba bezala banomzala ngithi sanibonani balelo Gagasi sibonga kakhulu athi sayigcina lensizwe nango ke eyibiza bese ke siyala kwindumandumane Dr Khehlelezi sekumukele eGagasini ayi bakhalile bazibize lezibo bakhalile ngicela ukuyibiza Alex Ndumandumani yadumezizweni isihlahla somdlebe nontela mzimba bejembeje mfaso nempandla inhliziyo zamadoda ibomvu nabasetete nabasenyimbane mkhonto kwazi gazi intaba ikhala manzi dictionary indaba ididi umndeni ngiyabingelela futhi Alex ngibingelela nabalalela bahle beGagasi FM ukhehlelezi usephakathi nazo ke nango ke eyibika okay mawuthanda kuba anonymous loluhlelo siyakuvuma lokho ungakwenza uthumele ke nane voice notes i WhatsApp number u064 6245378 hoping ukuthi ufudumele la ukhona siyazi ukuthi kunale ndaba kaGesi ekhulunywayo nalezi imvula okay asiqaleke la mhlawumbe ngiqale kuwena lana Mnyati because ngike introduce eqaleni amaphupho omunye umuntu wathi well kuyaba nje amaphupho kunye ukuthi vele kumele siphuphe kufanele singawathathi seriously bese kuzoba khona ukuthi kufanele walalela amaphupho nento eyenzakala kuwena isiphi isiluleko ongasinikeza sona kuyinhlobo zonke zamaphupho asifikelayo siyabantu amaphupho ahlukene egatshana sakusa ukuthi halamuzi eqaleni ngonyaka yeah njoba ehlukene egatshana khona iphupho elifika njengesexwayiso kuwena lokho kufuna ukwazi ukulandelela omunye uzothi kanjani ke kufuna uthola umuntu ozokwazi ukuthi akuchazele lelo phupho yangizwa kahle 2 bese kuba khona isibonakaliso ila kufika khona isithongwana esincane bese kuvela ifilimende 5 minutes yavuka usunayo yonke le nto sibonakalisa leso into engafuni ngisho uhunyushwa umuntu leyo ngoba kufuna uyithatha uyenze njengoba injalo okay yezwa lo bese kuthi okwesithathu nokugcina kukhona ukuthi ke mawushawa isimo umqondo mindset nje ulokuphupha kufanele ukuthi uphupha intombi athi uthandana naye sikwalile umqondo akwasuki kuyona kodwa still umqondo uhleli khona uzobe uyiphupha nje ebusuku akuyona into ngasikhonsele into esimple ikubeke ekuthenini uyigqilaza ngokomqondo cha alright kubalekile lokho nje alright nango ke ichaza Umnyadi thina ama questions akho malana indaba yamaphupho bese ngizela kuwena eKhehlelezi malana nalento yokuhlola umuntu usuke enenkinga efuna ukubhekelelwa okay khona mhlawumbe izinto abantu kufanele bayiqaphele before befike kunina enihlolayo njengodokotela sokuthi mhlawumbe umunye kuzoba indlela mhlawumbe wagqoke ngayo ngaba wesilisa ngaba wesifazane kube mhlawumbe kube khona izinto kufanele ukuthi ayilungise before afike kunina ngo mase siyeqinisweni sesilandela umthetho wasemakhosini vele ukugqoka kumuntu wesilisa na kumuntu wesifazane kuyadingeka ukuthi kuhlonishwe umuntu wesilisa akufanele agqoke ishoti uma ezemakhosini noma ezoconsulta ngokwesilungu ngoba phela sebafaka isilungu uma bezoconsulta akufanele ugqoke ushoti umuntu wesifazane akufanele ugqoke ingubo engaphansi kwamadolo wakho noma eveza amathanga and then umuntu wesifazane kufanele ubophe iduku ekhanda ukhombisa ukuzithoba nokuzehlisa uvale namahlombe ingalo zakho ivale ukhombisa ukuzithoba that is why mawuzofika kaKhehlelezi kunalendla bathi uguqa sithandaze kunalento engizoyichaza uma uye emakhosini kufanele ushisa impepho mawusuka kwakho uthi Alex uthi njengamanje ngisaka kaKhehlelezi ngisayozwa inkinga yami ngicela nikhanyise lapha
nalapha but eThekwini ke abantu abasakwenzi lokho mina that is why umuntu uzofika ibuza ukuthi ukhehlele ezwenza kanjani because kunendlu oqala kuyona la kushiswa khona impepho ukhulume nabantu basekhaya kini asifuni ukwazi amahlazo wakho thina masihlola ngoba kuyenzeka sithi masihlola kanti uyinkabi kade wawubulala abantu njalo masithi siphosa amathambo phansi ayiveli lento ivalwe yinkinga zakho okufanele before uzekakhehlelezi uvuma amacala akho kini uthi angiyele lokho but ngiyofuna ukuzwa inkinga yami okay so mabefika lapha kuwena kunendlo nje yokuthi bashisa impepho but mawushisile kini ngihlala ngibatshela ukuthi there is no need ukuthi uye lapha mawuya lapha nayiya nje ufika ufaka imali yakho then uphuma uthi finish okay so akuphambani nemithetho mhlawumbe yesintu yokuthi ungakhuluma kanjani nabakini ungekho emagcekeni akhona ulapha kwadokotela no akuphambani abakithi sixhumana baxhumana nabakini akuphambani actually akuyona impepho yasekhakini le alright sure angifuni ukuthi ke ngibe selfish ngithathela ama questions amaningi ngoba ngiyakhumbula last week ukuthi abalaleli balwa ukuthi isikhathi sabo sahamba iqale la ku Facebook uyabuza la unkanyiso ukuthi ngicela ukubuza ukuthi ichazani ukuphupha inkomo ezimbili ezimpofu zilwa ekhaya lokho ulaka oluthize labantu abadala khona ithonga selinolaka elikenzelwa ngamsebenzi khona lapha ekhaya ufuna bacubungula ukuthi imoya muphi lo ongenzelwa ngumsebenzi alright sure asiqale ku-Anda Zuma ke ocingweni Escort sabona Ayanda yebo njani futhi is right unjani wena hayi siyaphila futhi la nginembuzo all-3 la ngifuna ukuyibuza la namaphupho no sothatha wadi nje mfethu ungadina ngenzela ukuthi sithathe nabanye abalaleli wena Mshelozi ngicela ukubuza baba ukuthi chaza ukuthi uphupho ugqoka izathu esinoku-drain lapha nendawo ngapha kwesomnxele si-maroon siney'tayi zimhlophe ngapha kusokudla simhlophe usuqedele nsizwa yebo okay wena unesiphiwo sokuthandaza unesiphiwo sokuthandaza kunesidalwa sakini esikunika lo msebenzi esawushiya singaqedile ukusebenza ngakho kuvela leli just lakho lena lembala emithathu qonda ngqo wena uthola abantu abazokulungisela kahle umoya lo ukuze ukwazi ukusebenza umsebenzi okuphawona yes ngicela ukuthi no babukhethelele ukungihlolela mbejana okay empeleni bekisazoya khona kufanele uchuze bekufanele eqaleni uthema ngabe usachaza le yakho eyichaza umnyati ngambona naye enyakaza la kwangathi kusho isithunywa sakhe siyathinteka ukuthi babu Alex ngoba ubaba umnyati echaza ngiyayizwa ukuthi iyaconnecta nalento ayishoyo kahle bengifuna ukuyiphendula ngingamphenduli bengifuna ukuhlola kodwa into ade ngifuna ukuhlola ubaba umnyati uvele washayo washoyo ukuthi cha lo muntu lo unesithunywa khona isithunywa esikhona kodwa manje kufanele sivunyiswe bese kuthotshiswa laba abafuna ukuza ngesintu khona umuntu wayesebenza ngesintu kanti yena sekuvuka laba abafuna ukusebenza ngokwasesontweni okay alright siyabonga kakhulu ayanda ngathi ngahamba kahle akavakashe esontweni sizomsiza sure sinokhethelezi nomnyati banathi sikhuluma indaba yamaphupho bese sizokhuluma ngendaba yokuhlola sikwenza lokho because this is our last installment yendaba yesintu ama-shows ethu ke esiwenzile previously awonke unyaka ungakwazi ukubathola ama-podcast akhona kwi-app Gagasi FM naku website no YouTube ungayithola nje but ya ku website yeGagasi khona uzothola nama-video Gagasi FM sikumxo Mpungose Mary'sburg yebo Alex kunjani right unjani wena angibingelele kobaba lapha studio amen siyavuma mkhulu yebo mina la kunamaphupho engibawo engifisa ukwazi mfowethu uma njalo la ngisuka khona ngisuka endaweni enemizi emkhulu kodwa sesaphuma ke emzini wakithi omkhulu sakhe eceleni iphupho engihlala ngiba nalo isikhathi esiningi ngisuke ngisesibayeni sinabafowethu esibayeni kusuke ukuthi kubonakala sengazuthi umsebenzi kwesinye isikhathi kungathi akumsebenzi kodwa kusuke kunesibaya phakathi okay mnyadi okay nalilanda idlozi baba ngesikhathi niphumela ekhaya sesikwenzile lokho kukhona ithongo elisele ngemumva kuyilona labo umqambo wesibongo sakini ithongo lonke lihlala esibayeni yonke into eyinjula yethongo emakhaya ithongo lihlala esibayeni ingakho kakufanele lena lihlabe into bese niyocula iculo lomndeni lapha esibayeni seniphuma senihamba nabo niyobatshengisa inxulumentsha ingakho uhlala phupha ngemuva nje ngicela ukungenelela kancane sure yebo uthi wami uthi umoya engcwele kimi umulo ukukhuluma uma nizophuma ekhaya before nizothetha idlozi kukhona imbuzi eyalahleka eyayikade ibrown and white
lembuzi mayilahleka ukhona umuntu wasemndenini ohambe wayithatha wangathi untshontshe idalwa uma nina nithi nizoyithatha lezi idalwa nizisa ngale vele ayisekho into enaseniyenza ngoba zaseyiboshiwe seyithathiwe. That is why when uhlala uphuphe emuva ngoba idalwa zisele emuva kukhona into eumuka okufanele itholakale ke manje utholakala imbuzi efana njengayo emhlophe nokubrown kube sengathi kunesiko lenziwa bese niyozilanda kabusha lezi idalwa. Hayi washakho. Ngiyabonga baba. Sure, 1917, this is Gagasi Indaba. Yiba ingxenye yethu ke ku 0861 596 596 and we are on Twitter and Instagram, Facebook as well, Indaba with Alex and mawufuna ukuthumela voice note, inamba 064 624 5378. This is Indaba Gagasini and sikhuluma ngendaba zamaphupho bese siyahlola ke we have ukhehlelezi kanye ke nomnyati Indaba Yesintu yokugcina ka 2019 asiye eMkhomazi sithathe unhlanhla waka shows shows sekumukela. Yebo baba ninjani? Si right wena? Sikhona baba. Sure. Idlala umsindo wathayela nje baba ngizocela ukuthi nje ubabukhehleleza angihlolele baba. Okay, don't worry about umsindo kaThayela. Ungawari ngomsindo kaThayela ngoba vele kwayiwena kunesidalwa esinomsindo kakhulu yabangwa wena baba uthi umoya ongcwele uvukelwa izitha wena yonke indawo lapho uhamba khona uma uke wafika abantu bayakuzonda noma abantu abakuthandisisi ngoba kukhona isidalwa esinomsindo ekhaya kine sasetshenzwa kabi esisona sivala ngisho imali mawuthi uyasebenza imali uyibona ukuthi iphele laphi. Yeah. Mawufuna usizo baba uyofika esontweni kwami. Ngenze njani baba? Uyofika esontweni everelem lapha engisonta khona. Okay baba ngingafika mhla ka2 ekupheleni kwale kokuqaleni kwalo nyaka baba. Ngizovula ngomhla ka4 ngiyavala nje ngoba kusivale eGagasini namhlanje Sunday sinenkonzo enkulu yokuvala futhi sizobusisa abantu sizobakhulekela yebo. Lisonto siyakulona. Yebo kule Sunday. Okay, sure. Okay ngiyabonga baba. All right, siyabonga. And then ucebo nginokuphupha baba wami edlule emhlabeni last year ngoDecember ngimphupha efike ekhaya engathi umuntu okade ehamba kodwa akakhulumi uma kwenzeke ekhuluma uba nolaka. Ithongo lakhe uyise khona umuntu wathatha inhlabathi esikhathi athefihla. Ngesikhathi athatha inhlabathi wasemphendula wamvala uthi angakhulumi lutho. Okunalokho abe nolaka oluzovuka ekhaya ngaphakathi ukuze umndeni uhlehlele emuvunga ephambili. Ingakho ke kufuna bona bathole indlela yokulungisa lesidalwa esuyise kulungiswe ithuna lakhe kayebusha emva lokho yonke into yabezoqonda kubonakala futhi ubani owenza lokho. Shop what as well. Okay, well, shower line. Okay, earlier on ngithe sizothatha nama voice notes ku WhatsApp. Ungakwazi actually ukusenda ama voice notes akho via i-app yethu. So mangaya nje Gagasi FM uzokwazi ukuthumela ama voice notes akhona. Please download that app. Namhlanje sithatha ama voice notes. So wathatha ke kwi-app ye Gagasi FM. Siku Anonymous Freihead. Sawubona Anonymous? Yebo sanibona. Sure, but kunjani? Ngiyaphila ngezwa nini? Hayi si right nathi. Yebo. Bengisacela ubabukhehlelezi ngimandumane ngihlolele yazi ngiyathokoza mhlawumbe ngingenile eGagasini kathi ngabut Alex ngangeni ucishe nje lokungaqala ukunizwa ngiyazama ngingeni kodwa namhlanje inkosi yami singihawukele ngisacela nje ngibhele into zami impilo yami ayinani ingoba ubaba uNkulunkulu wayesalungisa iorder lakho wathi ungene egcineni konyaka. Uma usungenile baba uma ungangenzela ifavor ngiyayisabe ukunikhiphela amakhambi wenu ngoba uma ngeke ngathi umuntu akayenza ukuthi nokuthi wonke umuntu vela yoyenza leyo nto kanti isukuqondane nawo. Yabona njengamanje khona into engifuna ukuyikhipha eqondane nawo. Yazi uma sikhuluma baba uthi umoya ongcwele kimi buyele emva ekhaya kubo kababa wakho yangizwa ukuthi ngithini noma kunezixakaxaka ekhaya kubo kababa wakho kodwa ngicela ubuyele khona. Uma ufike ekhaya kubo kababa wakho uthathe inhlabathi emakhoneni omuzi phambili uma usuqeda lapho ebese ungitholela ubisi lwembuzi uthathe lento ugqume ngamalanga amathathu ikhona inhlanhla efuna ukudilika kuwe kodwa lenhlanhla ngibona imali ezofika kuwena ngento eyigambling angazi noma na ubuye ugamble noma ubuye ubheje lezinto zamalotho noma ini kodwa kukhona imali edilika kube sengathi izofika ngento eyigambling kube sengathi uyinikwa isidala sasekhaya kubo kababa wakho uthi mangcwele mawulokuzama ukhona isidala esivala inhlanhla kodwa sasekhaya kubo kababa ubaba kunento ayisikweleta angayiqedanga edala ukuthi izinto zakho zihambe zivale ke zingafuni ukuhlangana. That's why ungafuni ukuhlangana nokhehlelezi.
Yeah. Ngicela ukubuza lapha abaphehleli. Yes. Ubaba angimazi. Yes. Khaya khonjwa eSwazini. Lalela angithi ungizwile mangiqala ngathi mina kukhona isiphethu esivuka lento iyavala yasekhaya kuboka baba wakho njalo mawuthuthuthwe lalela thola usibongo fanana. Ngicela baba wenze kanje awuhambe ngifuna ukuthi lento engizoyisho ngelinye ilanga ufone egagasini uthula ufakazi. Awuhambe uyongifunela abantu bakadlamini. Uyangizwa ukuthi ngithini siba likhulu mangikhuluma nawe manje kuthiwa ngifuna abantu bakadlamini mangifuna abantu bakadlamini ngithi mina kanti wena uhlobana kanjani lapho ngoba kukhona ubuhlobo okufanele siyofuna lapho kube sengathi sifuna igazi la lapho ngithi mina uthola isihlabathi somuntu wakadlamini yila enhlanhla zakho ezilele khona. Yeah. Kodwa okunye ngifuna ukusho ukuthi la kukhona abasesibongweni esifanane sasekhaya baba abalana engibaziyo bese sesixhumane nje nabo. Awenze lento engishoyo ebese ubuyela kuthini uzongitshela ukuthi kuhambe kanjani. Yeah, ngiyabonga la. Okay, sure. 24 minutes after 7. Masonto kusijoyina ke namhlanje ungakhali next week sobe sine block party ngoba indaba iyavala this week. Ingakho senze nje indaba yokugcina namhlanje. Mafuna ukuthumela voice notes ngiyacela uye ku app yethu Gagasi FM uzofika uyithumela khona. Otherwise ke ungasifonela ku 0861 596 596 umnyatu no Khehlelezi. Sure, sithatha now Anonymous Airport Shepston. Sawubona Anonymous? Yebo sanibona. Yes sir. Yebo, izinsizwa lezo zombili ngizozidinga kahle ukuhlolelwa ngiyadinga indumanduma ke ngiphathe nje neyibonakaliso futhi nginazo ezindida kimi. Kodwa bengicela indumandumane ekeyithathe nje konke kubonayo ngami ingashiyo. All right, so eyothi miqede bese kungena ephusheni. Yeah, bingashiyo. Aqala iphupho. Qala iphupho baba umnyati. Okay, Khehlelezi ayiphosa kumnyati. Yeah, qala iphupho lakho baba ukuze ngivale mina. Anonymous ngicela uvale lo msindo ngemuva ngoba uyasiphazamisa. Ngicabanga imvula. Oh, imvula. Okay. Hayi imvula. Okay, sure. Izibonakaliso Okay, nasikuzwile bot. Okay, mnyati? Akakasisho. Ngiboniswa Khuluma futhi. Yeah. Izibonakaliso nginokuboniswa embonweni ngicosha imali nje eningi ngibone ngidrive imoto kodwa ngize ngiyipake le moto kodwa manje ngive ngiphaphame futhi ngike ngabona ngingathi ngisendaweni esempuleni enezindlu eziphakathi emanzini uyabona nje kuningi nje okunye ngapha ngihlangana nezangoma zesifazane nje omunye wathi mebona mina ubona inyanga angimcobelele ezikhwameni zami ngangazi nje kuningi kakhulu manje bengithi emaphuphweni ngingacapuna bese indumandumane ngithathe konke kubonayo njengami. Okay, no sure but okay sengikutholele. Wena unenkinga yodwa kuphela mkhulu. Vuma umsebenzi wabantu abadala. Nje ubucosha imali nje bakutshengisa ukuthi bafuna ukupha okuthize kodwa bese beyakwephuca. Vuma kodwa ngaphambi ukuthi uvume funa wenze inhlambuluko oqala nezidalwa leze kwizona ezingamela. Ingakho kuyibona unalenkinga sebekutshengisa nezangoma lapha nalapha ukuze uvimbe ukuthi ungaphushelwa isidalwa lesesimbi siyokwethwasisa esangomeni esofika futhi singawenza umsebenzi ngendlela efanele. Kunjalo nje. Okay. Lalela ke sengiqeda mina just 15 seconds. Uhambe uye eThekwini, mawufika eThekwini lapha na komama abadayisa imithi. Ufune lo muthi abathi umphame ephuce. Kodwa bengingathanda ukuthi uthenge bengifuna ukuthi uyowukha. Mawukho ufike unikelele ngemali emhlophe. Uyangizwa bhuti? Ebese uthola lo muthi abathi labatheka. Lezi zinto uyithathe zombili ugqume ngazo. Mawugquma ngazo ufaka utshwala besizulu kancane. Wena mawuloku ukhuluma la vele una umsebenzi wabantu abadala. Kodwa inkinga yakho uthanda imgroove. Uyangizwa ukuthi ngithini ngiyaxolisa ngisho ngelanguage yenu. Uthanda lento leze imgroove ungayinaki izinto zabantu abadala kanti vele iyakulandela lento izogcina kwehlisela ingozi yemoto. Ngibona ingozi yemoto kuwena uthi umoya ongcwela ngifune umhla ka7 February. Kunengozi yemoto ozongena kuyona bhuti. Uyangizwa ngithini? Yebo ngiyazwa. 7 February kunengozi yemoto ezongena kuyona kanti vele kunentombazana engenahlukana yakwala nje sidalwa wasala unga understandanga ukuthi ngenzeni kanjani yangiblocka yangangifuna nokungibona idlozi lakho belingasafuna. Benyike yathi ngiyimithisi nje kuningi ndumandumane nokuphupha nokuthi ngilala nesilwane kanje.
Hayi siyabonga baba. Alright. Sure, siyabonga kakhulu but you're right. Indaba eGagasini and le show yayithola ke ku website yethu gagasiworld.co.za. Sinayo ke nayo kwi app le enje le app ikuvumela even ukuthi uthumele voice note Gagasi FM. Sikhuluma na Dr. Sihlaziya kanye no Dr. Mthiyane sihlaziya amaphupho siyahlola konke kwenzeka la. The last installment of Indaba for 2019. Yes, this is Gagasi FM 1930. Isikhathi sethu leso. Let's go to ama voice notes. Sizokwenza njena ke bodokotela. So fika sothatha nje kubalaleli bese sibaphendula sihlangene ndawonye, okay? Gagasini. Sanibonani boba bestudio nami bengisacela bandla kunini ngangemfuna ubaba ukhehlelezi loyo ngisacela angithi ukungihlolela nje angipha umhlahlandlela ngibambene nento lana Sawona Alex nevasi zakho lapha sacela ukubuza la kwenzenza usuphupha amaphupho amanye wakhumbula amanye ubuyakhohle kodwa futhi amanye waphupha ukuthi sawuthi ungalele ugcina uhleli ugcina ukuba lokuzumela okuncane ugcina usuphupha izinto eziningi lapho ugcina nje mphupho ugogo nje engathi ungishisela impepho sekwenze njani ngongihlelela nokhehlelezi Ngiyabingelela eGagasini ngizocela ukuthi ngibe uanonymous. Sure. Ngizocela ukuthi ubaba ukhehlelezi angiboneli. Ngiba namaphupho amaningi kodwa asuke esemanzini isikhathi esiningi. Khona nje la ngaphupha khona ngazuthi ngihleli nje nezilwane zonke zasemanzini. Kwase kuba ukuthi ngelinye ilanga futhi ngaphinde ngaphupha ngazuthi ngihleli nenkosazana. Manje ngicela ukwazi ukuthi kanti kwenzakalani amaphupho ami. Sure, nansi imbuzo emithathu gentlemen asiyithatheke from abalaleli. I think into engizokwazi ukuyiphendula nje ubaba umnyati uzophendula iphupho. Mina I'm so sorry kuma voice note ngikwazi ukuhlola umuntu mayengalalele kufanele sikwazi ukuphendulana. Yeah, bengicabanga nami le uthize kwenzeka kanjani ku voice note. Iyenzeka but from the level noma iprofessionalism enginayo mina I don't do it. It's like ngihlangana nomuntu emgwaqweni sengiyamsukela wena kunje I have to be professional. Kufanele umuntu ngikwazi ukukhuluma naye aphendula ayiphendulele akuvume lokho akuvuma but manjena no konke engizoyithinta uthola into umzisa ubhlungu uyafuna ukuthi akhulume nami but akakwazanga because send the voice note. Can appreciate that. Sure khehlelezo. Emaphusheni Mnyati iphupho lalombhemlo othe ukuphupha ugogo emshesele impepha aphinda phuphe nephupho amaphupho amaningi aqondane namanzi amanye uyawakhohlwa kufanele ugogo wakhe amuphe isisekelo sasekhaya ngoba umuntu ozalekile kodwa ukuzaleka kwakhe umlanjwana manje akaziwa lapha komalume wakhe manje ke la komalume khona lesidalo esifuna umupha umsebenzi kodwa ngoba ibarcode akanayo ethongweni ingakho amaphupho athi mayifika lawa aqaqayo azothi mephupho abonke liyakhuluma leli kodwa iphapha selikhohliwe ngobani idlozi lakhe livalekile liyakhala likhalela ukuthi akanayo ibarcode yasemndenini. Sure. And then usisi lo ophupha ilwane zasemanzini ukuphupha izilwane zasemanzini versus kunabantu abadala kakhulu uma uphupha izilwane zasemanzini ikakhulukazi uma uzophupha lezi ezinkulu. Ngiyezwa. So ke abantu abaningi bayazi ukuthi amaphupho afika kubona mabephupha asuke nabantu abadala Alex. Kodwa ngokuthi bayakusaba ukuthatha umsebenzi wokuthi balandele isiphiwo sabo sabantu abadala bese begcina umuntu ebaleke elabuze nento obona ukuthi le ake bengaphuphi lo muntu ubetshelwa ukuthi akenze ukuthi kodwa egcine ebaleka ngoba ebalekela lo msebenzi anikana lokho kuyingozi ngani ingozi ekuhlaselayo lapho uthi mase kuthathelwe konke idlozi selikwephuca kodwa egcineni uyithole wena ukuthi usuyavuma kodwa usenamandla kwenza. Sure. Yeah, usabwe bashayisa ngovalo manje kodwa kuthi iqiniso balazi. Libe nje. Yeah, so mangabe ubalekela lo msebenzi ungase uphucwe konke nakho. Kukhona okusina kokujaqeza. Okay. Yeah. Siku anonymous second but down sawona? Yebo sawona. Yebo sesikuthini ukubuza kwakho? Bengicela bandla ukhehleleza angibhekele. Okay, siswami uyaphila. Yebo ngiyaphila. Ngelinye ilanga ongivakashela noma ngelinye ilanga othi mawuvuka ekseni uhamba uyothola amanzi asempophomeni
amanzi asempophomeni alusizo sisi uthi umoya engcwele kimi mangikhuluma nawe angidiliza ithunzi elimnyama elikulandelayo angazi noma ukhona umuntu wakwadlula emhlabeni wangagezwa kuwe kodwa masiloko esikhuluma kunethunzi elingibatha kakhulu bese ngathi namanje lifuna ukuvala izinto ezakho wathi umoya engcwele sisi ikhona into obekufanele kube sengathi idocument iwele esandleni sakho uyayisayina noma nawe ikulethela imali enkulu wathi umoya engcwele iyahlehla lento ngoba nasebusuku awulali kahle kukhona lento efike kube sengathi namanje ifuna ukuthi ikucabanise nobuthongo bakho noma ikucabanise nesimo sento isidalo sakini wathi umoya engcwele leli thunzi engalazi ngelinye ilanga mawufike ezangomeni ziyofike zikudle ziqede zithi wachithekelwa isisu wathi umoya engcwele ikhona lento eyithunzi ofanele sigeze kuwena mawusathi nawe usekhona yebo khona ufuna ukubuza sisi noma ukuphendula baba khona ngiyezwa but bona angaza ikona kukhona umuntu wakwasho abakubashona ekhaya kodwa sagezwa kodwa angazi ukuthi laleka ke sisi uma kugezwa ngiyaphinda namanje ngiyasho lo muntu owadlula emhlabeni wayekukhonzile engikhuluma ngaye akagezeki kuwe akavuma ukusuka kukhona indlela okufanele kwenziwe ngayo kube sengathi uyasuka kuwena ngoba wayekukhonzile kakhulu namanje uyohlala hlala umphuphe kube wena ongathi utshela abantu ukuthi yazi kancane kancane ngiphuphuza bani kancane kancane ngiphuphuza bani yebo kuyazwakala okay ngibuye ngibe namaphupho mhlambe okuwukuthi ngiphuphe umuntu ongipha imali kodwa understand ngoba ngisho sisi ngithi lo muntu wayekukhonzile kunezinto afuna ukunika zona kodwa manje ngoba akageze kangakahle kuwena kufanele sikumgeze that is why ngithi kune document ezohlala kuwena eza nemali enkulu kodwa lento ayifuni ukuhlala kahle kuwena yebo baba okay siyabonga sisi uyilandelele yebo ngiyabonga okay siyabonga Mandla on Twitter ubuza la ukuthi kusho ukuthini ukuphupha udla like eating something ewukudla kakhulukazi inyama ya ngcono ubuchazela ukuthi inyama ntoni ngoba ihlukehlukene mawuzophupha uyidla okay asizwe ke right uma kuyinyama ebovu noba kuyinyama le yangaphakathi isuke ibika isifo kodwa uma kuzoba inyama yenkukhu noba eyasiphi isilwane lesi sinenyawo embili nezimpiko kusuke lokho kubika ukuthi wena kunesilwane esikufunzayo noma khona idlozi selijikile kuwena lazenza isilwane ngoba ufuna ukulandela izinto zalo okay sure 1940 indaba eGagasini sithatha nama voice notes wathumela nje ngegagasi app uzokwazi ukuthola khona ama voice notes sikhuluma yamaphupho nje bomuzo Dr Mnyati sikhuluma futhi indaba yokuhlolwa we have Dr Ukhehlelezi indaba yokugcina kulonyaka ka2019 asithathe uJongiwe Mkhize ePort Shepstone Kabazela Sawubona yes usacela ukubuza la msakazi manje ukuthi manje kufuthi mengabe ukuthi nginenkinga ukuthi amaphupho ngingawazi engivuke ebengathi ngikuphuphile ngivuke ngingazi okunye ke ukuthi la kwafanele ukuthi siyokhishwa amalume manje kusho ukuthi ngesimo sami la bese ngakakwazi ukuthi siyokhishwa bese kwaba ukuthi ke laba abahlolayo nebesitshela bathi amandla mengabe khona singakwazi ukuthi ukhishwe thina zingane sakwenza ke lokho ke sayihambisa imbuzo malume osekwasikhipha khona then manje na ke bengicela ukubuza mhlawumbe khona nomehluko ongaba khona ke njengoba udade usingakawenzi ke uma akakhishwa khona mhlawumbe khona nokungavuleleka okunake Mthiyane ukuthi ke ngicela ukubuza mhlawumbe ngezwe baba Khehlelezi lapho kunosuku bethinta udaba lokuthi kwesikhathi kuba nomndeni othola ukuthi mhlawumbe uvalelekile mhlawumbe amafibu ukuthi lo mndeni kuthiwa usoze waphumelela nje empilweni mhlawumbe simene siyalo ke mhlawumbe nokhona umndeni onjalo bangazi ukusiza okay no kulungile all right sure manje sorry ngikuvala wena Mkhize ngoba bese sishawa uline wakho ubungazwakali kahle okay soqala ke wena Mnyati and then Khehlelezi uzoshaya ke egcineni njengoba ibuziwe le question okay yabona uma beyithathele bona imbuzi bayisa komalume bafika bamnika umalume akwenzekanga umsebenzi wabo akacace nje ukuthi balokho kwakufanele basuke bona bayoxoxa nomalume uma engenawo amandla bese bekhipha imali
ezolingana isilwane lesafuna sithenga umalume ufuna sikhethwe izandla zakhe bese ithenga umalume ngempepho lemali bese bakukhiphela okuncane bese thenga ilungelo lemali ukuthi ke bakwenze lokho unina bengakamcacisi akusho lutho lokho uma balandela nje lomgudu ngabe yonke into izohamba kahle kodwa akabawulandelanga ngendlela yakho okay so leyo ukuthi uvuke kusene sekhohle into update iphuphi angithi phela manje ubangwazi idalwa vese esinye siyafika sifuna ukumkhansela okuthize esinye sifike siphebeza sure chaza Mnyathi right Khehlelezi lena eyokuthi umuzi makuthiwa uvaliwe ngephindi izinto yilunga ngeke zingalungi makuthiwa sithandazile ayikho into ehlula umthandazo ngiyaye ngisho bhuti Alex ukuthi mawuke wafika esontweni ngeke sithandazile izinto zingaqhaqheki sijwayele ukubathandazela bethi impela umuthi awusaphindi usebenze masithandazile izinto ziyavuleka okay yalizwa lelo lokuthi ayikho into ehlula umthandazo iyo le ndaba eGagasini mawufuna ukuthumela ama tweets sikhona @Alex Mthiyane and ungathumela ke Facebook message lapho ufake ku page lethi Indaba with Alex all right and I see umbuso 87 ngiyabonga ukuthi usilethele uDr K lapho benomnyati sengeke ngaya kuyena uDr Khehlelezi wangishayela kahle yonke into sekumele nje ngiyohlanganisa ucash and then unobhadi la ugogo wami waphupha umuntu emkhombisa into ehle emsame ecwebezelayo enkulu wathi umuntu omdala kuyena inkanyamba le nazi incomo Khehlelezi so mayithene sekuselawulanda ucash ke kushuthi uyazi nti yini sekufanele ukuthi ayibuyele phela uyazi ukuthi uKhehlelezi imali uyayazi ingqondo siyangibuyela kusafani nakudala la engangibiza khona 3 rand kusho ukuthini utheni imali usuyayazi manje mangithi imali sengiyayazi qala ngangibasiza ngo 200 rand ngibona umuntu esehamba ngo Porsche in mina ngidlalele hostel kaMasho mina ngiyohlala ngilo ngidele emdondolo ngisiza abantu hayi manje imali sengiyayazi hayi sengiyabiza alright ngiyazi abantu besizakala ngikwenza mahala uma ngisesontweni yabona Sunday they are all welcome especially this Sunday njengoba sivala eGagasini Sunday esontweni siyavala yabo ngoba sivala ngiyobanika izibusiso free of charge and then ke kuyobe kunikwana izipho othi uKhehlelezi bengimkhonzile ungenzele kahle akeze azonginika igift phambi kwabazalwane athi hawu ngiyabonga appreciation usahamba kuleli lakho lokuthi umthandazo ugo hayi umthandazo phela uhlule umuthi kuyenzeka ujeme but umthandazo umile umthandazo umile izwi lelo akushayisani lezi zinto zokulapha ngesintu noNkulunkulu lutho Mnyati na question la ukuthi ugogo uphupha into ekwebezelayo kuthiwa inkanyamba ugogo ubalekile Nkosi yami kubantu abadala okwakufanele athathe umsebenzi vese manje njengoba sephupha nje usekhulile vese ngeke asenza lutho kodwa sebeyamtshengisa ukuthi unecala ngale kushuthi mayeshona uyovuka kumzukulu othize aphinde futhi aqhubele umsebenzi odingekayo sure siyithatha anonymous osemtuba sabona Alex ngani wethu right but naba odokotela umnyati ngala uKhehlelezi ngapha baba Khehlelezi ngifundisa komsebenzi baba angizwa baba uthufundisa komsebenzi ungifundisa komsebenzi ngicela ungibhekela baba yabona baba ngoba uthi ungifundisa komsebenzi shukuthi mawungasebenzi usuzosebenza ngoba usungitholile into esisele ukuthi uthola umsebenzi wangempela uyangizwa ukuthi ngithini baba wangempela wani bhuti wangempela lalela ke uma sikhuleka baba uthi umoya engcwele uma kuzoshaya ulwesine kusasa zizothi 2 o'clock ebusuku awuzama ukuthatha umuntu maybe omngani wakho nike nehle bhuti niyowehlela emfuleni ohambayo noma ungeke ube umfulo onolaka umfula nje uhambayo ebese ungitholela ama 107 uwafake ebhakedeni elimhlophe ebese uyowakha lamanzi ngo2 ekseni yazi ikhona into lena yasemanzini abathi inzuza yasemanzini ekwembethe mayikwembatha lenzuza yasemanzini inkinga yakho ukuthi ayenziwanga kahle uthi umoya ongcwele uma silandela kahle bhuti kunento ejulile ofanele siyikhulume kodwa ngeke ngiyikhulume ngizoyikha phezulu ukhona umuntu wasekhaya kini owadlula emhlabeni owayekade phatha izikhwama ezimbi noma zobuthakathi phecelezi masingasho sithi lo muntu wakwazama ukuyothwala wadlula emhlabeni walibhedisa lonke idlozi lasekhaya kini that is why izinto zinganilungeli manje kahle manithi niyenza izinto zihamba zingalungi wes kunaqala kunengozi yemoto ade kufanele wena igeje ngomhla ka3 April uyangizwa ukuthi ngithini kuwo lo nyaka isize lento yenzeka kathathu ngiyacela bhuti ngiyacela uzama ukufika kumina kusafanele ngijule kakhulu manje ngiyikha phezulu mani ngiyabaleka kunento ofanele siyikhulume kule bhuti enzima kakhulu
manje baba mangifika lapha eVerele ngifuna ticket ezakwakho ngigibela kubo hayi thatha amanamba uzothatha amanamba okay gcineni kohlelo baba amanamba baba ngifuna ngikhathale ovele uthatha imoto bhuti ushaye kwinavigator yakho uthi kwinavigator yakho nyanga yodumo mzo iyokubeka kwami okay baba asibuyeni kulento baba final ngivuke ebusuku ngiye emfuleni athina ngiphathe 5 liter ibhakede elimhlophe 5 liter nama 1 rand awu7 ebese uyowakha lamanzi emfuleni yes bhuti lamanzi uzowathatha uzoqhuma ngawo amalanga amabili uyangizwa ukuthi ngithini uma kungenzeka kuthiwa utholiwele ukhele umuntu oyiwele uqedile number 1 hlanhle enkulu leyo right sure okuningi futhi uzokwazi ukuthola uma ungasuye kwi-app uzothola nje i-podcast yohlelo kuyona i-app yethu alright sithatha ke my voice notes now from abalaleli and my voice notes angithi uyakwazi ukwathumela ngale app entsha uGagasi World asiqale ke nangomlaleli oqala hello ngibingelele Alex nomkhulu lapha e-studio ngicela ukubuza ukuthi kuchaza ukuthini ukuphupha imbuzi ezimhlophe zihlele endlini le ohlala kuyona ke sithatha omunye Sawubona baba Alex nobaba studio Nkosi wakadlamini ePeter Maritzburg eSuthot nginephupho la bengicela baba ngihlaziyele wona actual mabili elokuqala ngiphupha ngisendlini engena ishoya ukuthi yakuphi kodwa kunemphongolo emibili yesiZulu labantu besifazane abakhona khona kusenjalo ngibungene isilo isilwane lesehlathi singene sihlale phambi kwami singqolozele nje ngiphaphame khona kusenjalo elesibili iphupho ngiphupha engathi ngihlele etafuleni lokudlela kungene kulokungena nga1 ngibabona besilisa nabesifazane belobethi akukalungi kodwa uyeza uzolungisa ekugcineni uthe ofikayo angizange umbone ngoba ubekhanya emhlophe qwa ngaphaphama ngicela baba ngicacisele ukuthi ngabe lapho bachaza ukuthini ngiyabonga siyabonga hello Gagasi Sawubona Alex Anonymous Luna mina nginenkinga ukuthi mangisebenza imali nje ngisebenza ivele iphelele ezandleni nokuthi nale ngithi ngizama ukuthi ngiyayisave ivele kwayiyona ngicina sengisebenzisa nayo kodwa ngazi ukuthi kubangelwa yini lokho ngicela ukuthi ubabukhehleleze ukuthi ngicela angihlolele okay siyabonga sorry ngiyacabanga ukuthi uphambukile leyo ukuthi uthi akakwazi ukwenza lokho kodwa ke uzokwazi ukuthola inamba asingenele amaphupho ke gentlemen asiqale ke siwaphendule Mnyati ya iphupho lokuqala uthe uthi la ihlala khona phupho imbuzi le mbuzi imbili zila ihlala khona shothi ngiyacabanga indoda esemqashweni kunomsebenzi okufuna ahamba ayowenzela othize omkhulu kuye lo mkhulu lo imbuzi yokuqala yokumgeza eyesibili yokumphisithebe ngoba amandla nawo wanikwa kuye iphupho lakhe lokuqala leli lesibili iphupho njoba egcina esephupha isilo inyamazane le yes aphinde aphuphe nabanye nokuthize emfuleni inkinga yakhe inye kuphela usenikiwe iphimbo limtshelile bengaphuphi betshela isibonakaliso ukuthi sekuzo akalungi kodwa sekuzolunga ingakho ephuphe kunokudla kodwa kufika abantu methu uyadla baloko engababoni kwaze kwafika oyedwa lo athi ubempofu ebusweni uye lo phethe umsebenzi ukuthi uyamtshengisa ukuthi akawuthathe kumnyama kubovu ukuze impilo yakhe iqhubeke ngendlela efanele sure usisi lo imali ayithola emsebenzini yanyamalala even nale athi uyayisave ihambe kwayona kulingi kokudala lokho Alex uma kwaphendula isidalwa noba kunesidalwa esikhalayo kuwe uma usebenza mhlawumbe umsebenzi wakho sinikwa isona vese imali ibudget izokwehlula sure kuningi nje ungalandelela lapho ongocela ukuthi ayithathe inamba kakhahlelezi ngelilanga amfonela ukuze bakwazi ukuhlangana amhlolele okay udokotela ke lapho bazoshiya inamba zabo masisi yangasekupheleni kohlelo ulalela Gagasi uhlelo lwesintu lolu sikhuluma zona lezi ndaba nje nama topic ehlukehlukene sinodokotela ke Mnyati nodokotela ke ukhehlelezi Gagasi FM app ongakwazi ukuthi uyidownload uthole kuyona ama podcast ohlelo nezinhlelo ezinye sike sazenza before kanti ungakwazi ukuthumela ama voice notes kuyona it's 10 to 8 now
Sure, iyo le Indaba Yesintu coming up at 8 into ehlukile kunalesiyenzayo, something different, because there we have R&B, ballads, love music, music October inhliziyo upholisa ikhando with about 4 uColin Zondo. Sure, Khethelezi uke wathi earlier umuntu ezophuma eye kuwena noma eye kumuntu ohlolayo kumele aqala bike emsamo wakubo ngempepho. Khona ke umlalelo obuzayo la ku Facebook ukuthi uthuthukani uma uzoqala ushisa impepho ekhaya kanti izinto zakho zivalwe ngamanzi amnyama o idlozi lawo lakho livaliwe, lokho akuvali yini ukuthi mawufika lapho uyohlola khona ufike kungabonakala lutho? Into ebalekile ukuthi ngibikile, okubalekile nje iphunga lempepho ukuthi cha sengiyaphuma njengamanje sengiyahamba, but akuvali lokho ngoba vele mawufika kumina uzongena lapha empepheni uyiphosi imali. Mina ngizokwazi ukuthi ngihlukanise. Hey ngoba ngiyahlukanisa but Alex. Ngize ngihlukanise nami ngibone ukuthi hayi ngisemoyeni ngiyahlukanisa phuma umuntu ekhala. Ngike ngahlukanisa kaNongoma basho bathi sicela uzohlala kaNongoma ngathi ngeke igagasi lingakhala. Ngimenywe emthandazweni. Ayi ngababiza bonke. Yeah. All right though, so namathela kulona lelo lokuhlukanisa. Uzwile uthini? Yeah, uyayihlukanisa izinto sokusho mawuthwele insizi. Uyakwazi ukuthi ayihlukanisa ayibeke eceleni. Ukhethelezi ke lo uzosinika inamba yakhe nje kungekudala. Sithatha ke now usabelo umdlalo Secretary Rich. Yebo Alex. Shosho mfethu useGagasini njengamanje. Ekuthini ukubuza kwakho? Hayi no, ngizofuna uDr. Sihlaziya la ukuthi hayi akazi ukungihlolela ngoba hayi izinto ngingathini mayelana namaphupho ezinye izinto ngibone ngathi ihamba ziyayifeza njengamanje and nempilo hayi ngiyibonile ngiyayidinga kahle ngobela phambili. Bhuti wami impilo yakho ayimanga, uyangizwa ngithini? Ngicela ukubuza ugcine nini ukwenza umsebenzi komalume wenzela abantu bakomalumakho? Ngeke mina kuqondene nami ayichakazi kodwa ke vele ngihlala komalume because ngazalelwa khona. Nakho ke that is why ngingabuzi ngithi ko baba ngibuza komalume ngoba ngibona ugadwe kakhulu isidalwa sasekhaya komalumakho. Uthi lo muntu kimi njalo mawuthola into noma uthola kuyimadlana 10,000 5,000 awubongi. Uyangizwa ukuthi ngithini? Kunalogogo wasekhaya komalumakho owayekhonze kakhulu uma wakho okufanele ngaso sonke isikhathi uhlala uthi gogo ngikwenzela ibani ngiyakukhumbula noma kanye ngonyaka noma kabili kube sengathi uyacela. Uma ngelinye ilanga ungayinika isikhathi uthola ikhandlela eliblue neliyellow neligreen uthathe lamakhandlela yolwandle okunganani uyocela uthi gogo unyaka uphelile angibanga nalutho ezinye ingane itholile mina ngithola ngalutho ngicela ungiphe nami unyaka mawuqala. Bhuti wami ngikubona mina uthola umsebenzi kodwa lo msebenzi uba ngathi usesikhundleni esiphezulu uyaphatha njengamanje kubhede kwaze kwawubheda kwi relationship yakho mangakubuza ukuthi ku relationship yakho kulonyaka bekwenzakalani nawe uzothi angazi bekwenzakalani kuqale kwabheda khona kakhulu. Bayi khona uqinisile ngoba khona isimo simanzozo kuningi nje ukubona impela kuningi bhuti ukuthi semsakazeni siyawantshontsha lama seconds uzontshontsha inamba yami sisazojula. Bayi ngizokwenza njalo mhlawumbe. So ngakho Sandile right suka eKhethelezi Rich siya respect ku Sandile. Sure Sandile. Sanibona uphutale kunjani? Right bhuti kuthini okwakubuza la kodokotela? Ngibecela nje udokotela abangihlolelayo ekakhulukazi bangibhekele i-cash actually linekhwama bangibhekele ekhaya qobo la ngihlala khona bese bebheka isimo sami nje kusukela ngo-2016 esingaphindanga sa-right kuze kuyimanje ngixakeke kakhulu. Bhuti ungayihloleli kakhulu. Ayihloleli. Lalela senze kanje 2016 kwakumhla ka-19 June uyangizwa ngithini 19 June 2016 uthi umoya oyingcwele lento yenzeka ngolwesithathu. Uthi umoya oyingcwele wena waphupha ebusuku uthe mawuphupha waphupha umhlwehlwe wasekhaya komalumakho ikhona into eyinyakaziswe emathuneni ngaleso sikhathi kanti wena vele likhona ikhehle lasekhaya komalumakho elalikade liyinyanga. Yazi lento izidilikele kuwena njalo makuzoyenzeka into ekhaya kini iqala kuwe. Uthi umoya oyingcwele 2016 asibuyele futhi 19 June ikhona into man eyenziwe yathinta amathuna lento wayikhonjiswa ebusuku lele wakhohlwa watshelwa nokuthi yenzani umuntu futhi ubuye nezintelezi uyiphuphe. Uyangizwa ukuthi ngithini wakhohlwa lento wajeziswa lapho. Uthi umoya ingcwele kimi asibuyele 2017 19 kodwa bese ku September ikhona into kwakufanele ikwehlele lapho kube sengathi namanje uxabana nomuntu othandana naye kube sengathi nawe ugcina udonsa wedwa yalena naye donse lento. Uthi umoya ingcwele November
uyangizwa ukuthi ngithi November 2018 ukhona umama ochithekelwe isisu kwangathi bekufanele kuhamba imizwa ngisho nakuwe namanje imizwa yakho ibuye kube sengathi yehla mathathu lama date engwashilo yeah phefumulela phezulu lo baba all right sure uzumekile bandla into ebengayilindele isingothi sikamthazeni uzama eThekwini zama useGagasini sanibona bhuti Alex njani hi siyaphila siyaphila nathi bengisacela abantu uDr Khelezi angihlolele nami wonke umuntu uthi Dr Khehlele kanti umnyata nembizi ngani maphushela uyahlola lo muntu uyahlola ngiyamuzwa umnyata sengimthwasisile umnyata uyahlola manje ngeke hayi uthi wakuvala lokho ngezathe ithini sure zama akathatha inamba akathatha inamba uzama abasiyogcina singayishiyanga inamba zethu ngeke uyini ngenxoxa manje ngibuka isikhathi ngiyaqoqa le ezama unebhadi siswami yeah no kulungile mawuzokwazi ukwenza njalo in fact singacela makuthi uwenze kwafika esigodleni sama awufike ethi ngimhlolele mahala because uphunyuke emlonyeni wengwenya okay well nansi deal yeah okay lokulungile usho njalo siyabonga kakhulu siyabonga all right okay sekuyisikhathi guys ukuthi ke sivala njengoba sibonge man ngiyazi ukuthi sinenkinga eziningi esiwesidinga ngazi ukuthi silekeleleke ngiyazi ukuthi ukhona bezama nje engakwazi ukuthi angene mhlawumbe le message yakhe ayikwazanga ukuthi ifundeke ingakho ke kulolu hlelo sithi ke well so kwenza ke justice ngokuthi kupheleni kwalo hlelo sibadedela ukuthi bashiye inamba Khehlelezi utholakala kanjani 067 139 6486 071 570 3603 i-Facebook page yami nyanga yodumo inabantu aba 76000 kuyaphezulu Khehleleza afonela umuntu Khehleleza inbox umuntu akacela umuntu ukuthi afake imali eShoprite Sunday sinenkonzo yokuvala emahlabathini eVerelem ingena ngo11 nenkonzo yezipho uzobonga uKhehleleza ukwenzeleni kulonyaka sure amen sithemba ukuthi uzosizakala ke and uyufone usho ukuthi wasizakala kanjani kulona lo hlelo singajabula ukuyithola leyo feedback ngiyacela abantu engibasiza kakhulu abafone babacela no msho kuzokwenzeka experience oyitholile khona lapha nakumnyati futhi same thing asithole ke umyalezo ogcina ovela ku Dr Mnyati umlazo ogcina okokuqala ngizothi kubalaleli beGagasi enhla nasenzansi njoba kuthiwa Gagasi World nje yes kunje amaphupho akusona sonke isikhathi engiwaphendulayo ucingweni bakwethu kodwa ngibe nohlelo oluthize nephephandaba elithize lesintu yes lapho ke wena mawuthathe nje le-email engizokunika yona mbalenhlemnyati@gmail.com iba ama capital letters okay mbalenhlemnyati@gmail.com noma uthi khathi16@gmail.com lo iza kumina mawufuna ukubuza ke ezinye izinto usuyibuza kumina and then uyaphendula bese ngiyaphendula inamba ithi 083 46 86 173 083 46 86 173 injalo indaba nibe nokhisimusi omuhle namaholiday amahle ningene kahle futhi onyakeni siyabonga sibonge ke indaba sibeka igcineni ke leyo lonyaka siyabuya futhi siqhubeka nayo sithanda ke ukubonga ama contributors kulolu hlelo kusukela eqaleni ubathini Mbatha umlawudzi Mtshali umlondi Magubane umlekeleli Mbanjwa umnyati noKhehlelezi indaba ibiproducewa umfundo Mabasonge ngoAlex Mthiyane ulalele indaba with Alex Mthiyane on Gagasi FM